Sanibona ma-MK amahle. Ngiyathemba niyaphila, ngiyathemba nonke ni right. Bafowethu lena ke ibheke kuwona wonke ama-MK amahle. Wonke ala ku-TikTok. Bafowethu, nganeza kwethu. Ama-personal issue ethu ngeke aze awukhulise umbutho. Ngeke futhi aze asifikise la siya khona. Ngiyafisa nje kona wonke ama-MK amahle ukuthi bafowethu into esayiqala ayakapheli bafowethu, asikakalweni ukhetho, asikakafiki la sifuna ukufika khona. Iqiniso lithi ngonyaka ozayo la kule nkundla ka-TikTok sizobe sinamaqembu amaningi azobe khankasa kukhona la ngoba abonile ukuthi umkhonto wesizwe wenzeni la ka-TikTok. Ngiyacela kona wonke amakhomanda ubona bonke bomkhonto wesizwe, ngiyacela nganeza kwethu, ake sibumbaneni bafowethu, ake la ukhona uyidlala indima ye-unity. Ake sibumbaneni bafowethu, ake sibumbaneni nganeza kwethu, ake sihlanganeni nganeza kwethu, ake siphumeni la khona kukhona abantu abathize sihamba nabo nabantu abathize sihamba nabo. Ukona konke bafowethu ake sivikelele umkhonto wesizwe. Ngiyazi ukuthi mhlambe kukhona mhlambe nani nabanye la bengagculiseki khona, kodwa kuyisicelo kumina leso ukuthi ngiyacela bafowethu ake sibambane kokugcina nganeza kwethu. Lento esifunayo size sithole, lento esifunayo sibone siphathe ngezandla nganeza kwethu. Ngiyacela sonke bafowethu senzele umkhonto wesizwe, senzele ubaba uNcamalala. Konke sikwenzayo senzele ubaba uNcamalala nganeza kwethu. Isicelo sami nje leso. Nakubafowethu nje bonke mhlambe esigcina singaboni ngasolinye nabo. Ngiyacela bafowethu ukuthi sishintshe nefocus yethu njengamanje. Sifocuse kulokhu ebesivele sifocuse kukho. I-division bafowethu senze sure ukuthi siyamelana nayo. I-division singayivumeli nganeza kwethu. Once avumela i-division phakathi kwethu, once kwakhona phakathi kwethu ungaboni ngasolinye, leyo nto leyo ayizolimaza wena, ayizolimaza futhi ukhombo, kodwa iyolimaza umbutho omkhonto wesizwe. Ubunye bethu nganeza kwethu ibone obuyosenza ukuthi sinqobe nganeza kwethu. Singamaqhawe thina, sekonkuzi ngayihlehli thina. Ngiyacela nje bafowethu nina nonke nganeza kwethu, ake simene stand la ukhona, bamba umkhonto wakho, la ukhona lwela umkhonto, la ukhona defend umkhonto. Mangase sonke sibambe kanjalo bafowethu siyonqoba bafowethu, siyonqoba futhi siyoba ngabanqobileyo impela nganeza kwethu. Singavumi bafowethu sihlakazeke, singavumi bafowethu umkhonto wethu sonke nganeza kwethu. Into mawuyithanda uyayivikela, into mawuyithanda awufuni ngayo, into mawuyithanda awufuni uife, into mawuyithanda awufuni iphelele ezandleni. Noma ngathiwa ubani umuntu oqhamuka ne-information aqhamuka nayo, isicelo sami nje kuwe esokuthi iba nokufakazi bento esokishiwo, mase futhi ulinde umkhonto wesizwe ukuthi isiphi isinqumo lapho osithathayo. Uma ngabe umkhonto wesizwe uthule entweni ungakhulumi ngayo, ikhulunywa abantu emaceleni, asingagijimi nayo nganeza kwethu, asingayigijimi nayo. Uma umkhonto wesizwe into uthuli ngayo, amanga neqiniso nganeza kwethu akuhlangani. As amamember omkhonto wesizwe sisazothukwa, siyathukwa, yobe ngaqali futhi ekuthukweni kwethu
kube ngagcini futhi. But lokho kodwa akusenzi ukuthi sistophe, lokho futhi akusenzi ukuthi sime, lokho futhi akusenzi futhi ukuthi singafiki la sifuna ukufika khona. Phakamani maqhawe namandla, phakamani bonkunzi kayihlehli. Ngiyafisa ngathi message yami ibengayithola indawo einhlizweni zenu. Lento asiyenzele abanye abantu kodwa siyenzele umkhonto wesizwe. Ake sibombane ngokugcina ngane zakwethu. Sike sabombana kakhulu ngane zakwethu. Bathi bazama basingela ngaphakathi kwethu kodwa sabehlula. Singabanikeza indawo, singabanikeza ichance. Singavumi ngane zakwethu. Asibambane.